Sibingelele futhi babukele emakhaya. Mina igama lami nguNokuphiwa, ngithemba ukuthi uyangazi ubuhlelo usisi wami. Savumelana la sanikezana imali engango-R12,000 siyabantu ozabazamela i-container ukwazi ukuthi uzosihlanganisela i-container esoqala kuyona ibhizinisi, but akubanga njengesethembiso sakho and lokho sekuze kwenza ukuthi ubone namhlanje sesingena kanje sesikulethele obhuti la okuwukuthi ibona basicela ukuthi bezosisiza. Yabo, uyazi ukuthi wenzani, uyayazi imali oyithatha kuthina, asikaze siyithole i-container owusithembise yona, nemali yethu-ke manje sesilandelela yona. Sesifuna imali noma i-container, anything ozosinika yona kulezo zinto. Yabo, because as-understand serious. Mina nje angi-understand. Cha, noma ngiphinde ngibingelele. Cha bhuti, la into eyenzeka bhuti, nami ngumuntu obhizi. Usisi yebo bafika kumina futhi ngokuhamba kwabo nje befike nawo. Njengomuntu engishilo ukuthi nginokumpintsheka okwamanje nami ngisuka Umpintsheka kanjani thathi ngiyayimazabala indlela ade ngiphila ngazo. Awumpintshekile ngemali ukushasha abantu, into eniyenzayo advantage for abantu abasifazane abayizamelayo nini. Iyona into eniyenzayo abantu bangaphandle so cha iyona into eniyenzayo sabantu sisebenze nabantu. Mina ngibona nje futhi usikhinde ukuthi kumele ukuthi understand iside lakhe le story. Fanasho ukuthi usigebenga lethu nje. Ungafika umpintsheke uthathe Fanasho ukuthi uyiqili lo. Phela. Usho ukuthi uyiqili. Iphutha ngiyalivuma ngoba thina sibhizi siyarawunda sicingana nawe hayibo nanokuthi uhambe kanjani kwenzakaleni mina alahleka. No wena bafo uphila ngayo lento. Unabantu abathatha ama-container bewalungisa ngaba nathenga semadala noma kanjani. Uphila ngayo lento nalabantu bokufika. Then manje usunenkinga manje ukuthi wena awusakwazi ukubuyela kulabo bantu laba usho ukuthi imali usayidla noma imali usayinika laba uwena wazi ukuthi imali wayenze njani. Osisi njengamanje bafuna ilentuzana yabo bafuna noma ungakwazi ungikhulumela nabo mhlawumbe niphinde hayibo urelaxile bukani awena ukhathazekile wena awukhathazekile nangalento la ayikhathazi awazi u12,000 ukuthi usetshenzwa kanzima kanjani nalokuthi le mali sathathe size sikunikeze yona hayi ngeke wena wena ukuthi sekuthambela futhi kwamanje so nami ngisho ukuthi kwamanje thina indaba kumele understand inkinga zakho usho ukuthi ngincane phela inkampani nami ngayithola ngoba ngashiya ekhaya washo ukuthi ekhaya vele maku okay lalela ke mina ngizolana nawe vele laba babehlanganisile bakunika u12 angithi wena ke uzosinika u6 manje kusala u6 shothi unika u6 lo next month unika omunye u6 angizivele uyaphanda uyasebenza nika u6 nika u6 lo u6 uphinde unika omunye u6 uzolala uphuza umbhubhudo hayi unemali lo uzokwenza njalo umuntu ongenayo imali unemali lo wena urent uhlala la unemali wena wenza thini nami nginenkinga cha wenza thini into ubanye wakho shothi buvela manini uvela una ulokhu khipha amancozi nozi uvela una senzile esani uyajwayela nami kwabanye engisebenza okay manini okay sisami woza la was ngiyacela mzansi le ndoda le imali siswami woza ngala ngibambele usisi ngala khuleka ubafo unama akalwi into engithanda ngawe mfowethu awulwi sijala ukuhlangana namakati namabhubesi thina uthothi siyakhuluma usefukulwa ngiyakubona amaphutha yenze ngakho futhi ngizokukhulumela namanje kusisi alukho usuku engilithanda njengolesihlanu ka-EasyBets ngoba bakunikeza up to 150% kwi-first deposit match yakho. Lalela-ke ayikho into elula njengokuba ingxenye ka-EasyBets njengokuthi nje ujoyine khona ngoba usebenzisa nje i-link elapha kwi-description futhi bese uhlangana neform ugcwalisa iform kalula nje kanjalo emva kwalokho akuna-deposit efunakalayo and usebenzisa nje our promo code okungumzansi 50 wenze sure ukuthi ufaka in capital letters. Mawudliwe u-EasyBets ukubuyisela 15% emalini okade ubheje ngayo. Okubaluleke nakho konke ilokho kufanele ukubambe. EasyBets awujoyinwa futhi awudlalwa abantu abaneminyaka engaphansi kuka 18. Make sure ukuthi iminyaka yakho qala 18 yaphezulu.